owesilisa nowesifazane lapha kumina ngiyafana. Kuhluka umphambili kuphela kanti izenzo ziyafana. Ubufakazi senginabo kakhulu mawukuthi uyangiphikisa ngilethela omunye othini uke wathandana nomuntu wakhe iminyaka namanje basathandana. Ushiye laba abathandanayo bamane bayalifosta nje uthando bayazi inkinga zikhona. Mina ngilongo ngisho ngithi uthanda kulona lethi thina abantu abamnyama. Sonke sihambe sishayisa kusho kwagcina kodwa mkakaze ngaqonda. Uthanda kulona lethi thina abantu abamnyama. Ukhalo athi sengathi kuyamphinda-ke lokhu kwenzeka kulo nyaka. Athi kulo nyaka odlulile uke walahlekelwa isithandwa sakhe nakulo nyaka sengathi lesi siyahamba. Uthi okumdida kakhulu ukuthi indlela ahlukana ngayo nabantu athandana nabo ithi ayifane ngcono shiye yonke indlela eyenzeka ngayo. Asibuyele eBhayibhelini. Inkinga kusuke kwadala abantu ababili. Manje ingakho ngaso sonke isikhathi izinto mazenzeka ubone ngathi lo munye umuntu uyafana nalo muntu ngoba kwafika abantu ababili la emhlabeni ibona abanomthelela. Sisuke sadalwa kabi sadalela phezu kweBhayibheli. Manje zonke iqalekiso ibuyela kuthina. Nakuthina kubuhlungu simane siyabekezela ukuthi into eyinkinga inhliziyo ngabe siyayikhipha manje ukuthi siphefumula ngayo-ke. Ukubeka eceleni ukuthi iyathanda ukonakala kwayo sekukhulu kakhulu ukhale umntakababa. Befuna bethi amabhodlela bethi nabo la mabhodlela bawaphethe ngezandla bazenza ukuthi inkinga bakhala kakhulu manje babone ngathi abanye abantu bajabule kanti baqinisile. Athi omunye uqinisela kanjani ethandweni ubone ukuthi ukubhekeka ithuba. Mina ngolo ngishilo ngithi uthando thina abantu abamnyama akulona lethu ngalesikole.